together now. Give me a kiss. Bitch, you know I'm hella sexy. You know, huh? All those niggas wanna neck me. What's up? What's up? Wow. Seriously. Oh, Monday. Ngisaya Emoja Cafe. Ngiyophefumula nje kancane ade ngihlele endlini. Ayikho lento. Sothi Giza. Bitch, you know I'm hella sexy. Hayi imali yami guys, and kade ngibabheka office. Chankura. Khona uthe angihlephule le. Ikhandele manje ighosti ukuthi qinisile yas ngamane ngibe no ake solution iplug ejacket ngayithenga The Fix. So lona muntu loyana ongi-advise uthe le angithi uyabona lo uhlephuke kuleli khona lo uhlephuke ikhona eliphezulu uthe angihlephule kuwo koyedwa ngikhande lo munye ngamane ngibe no 100 rand owodwa. Yes, as in mina ngiyabathanda abantu abahlaniphile yibo lot, like nihlaniphile guys. Wow, love it. Get somebody else to do it. No, it's fine, it's okay. Uthena lo muntu ngidabule lo munye fake lo munye. Take it to the bank. Bazoyenzani ebank? Bazoyenzani ebank? Don't do that. Take the money to the bank. Bazokunika enye. Oh. Ngeke bafune mhlambe ngeke bangicharge imali yokuthi ngizokhanda imali yami. What happened? Ngihlephula imali. Ngani? Tada! Hey. Imbali zami. Bazongitshaja bathi abantu dun. Deposits. Yeah, I need to blow my nose. I can see the results. Yes. La babes. It's giving, ne? And I'm supposed to try, so. Milky Way. Kade ngenza ama TikToks. Usuyajola yini? Na. I mean, ukuthi ngisingile it doesn't mean ukuthi abantu abekho allowed ukungishare and stuff. Ngiyayibukela nje ngeke ngikwazi ukujola guys yo. I can't. I can't. Ba taka da da.
benganakile. Sengiqalile. Ya, qalani. Mina ngiyathanda ukublock-ke. Khuleka nje. Block. Lies, you stop drinking alcohol. Well, not because I want to. Not because. How was Montana? I was so high, guys. I need to opera before I go to Montana. Like everyone host time Montana or Louis song is opera, and then we go to Montana or Louis. How am I? Ngaze nga high emhlabeni. You pregnant? What? Iman. What do you mean? What do you mean? Like, what do you mean? like, what do you mean? What do you mean? Forget it, my darling. Forget it. I'm not pregnant. Abazi bayas with why I'm not drinking. Monday. Boys holiday. When are you hosting again? I mean, I can get you pregnant. Wow. Power to you. Why niqala cause isisuke sisebenza nakhona. Siyasebenza. Suke host nakhona. You look like you just came one round before starting the live. Ayibo ngazongijoyela kabi wena. Ngazongijoyela kabi. Keep if it's nge block yes keep. Ma round and wona lawo. Yes. Yini yona leyo round le. I-round ye-10 le. Buka lezi inkope ziyaphuma zifuna ukuphuma la. Ngilale ngobuso kanje. Hayibo, ayibe ngi-high shame. On Friday. Ay. Are you staying alone? Yes, my love. I've always seen you at Opera and Montana. You really are a cool chick. Thank you. Bangila ke kodwa Opera ke ngo Friday, but it's fine. Asikho lapho. Ngifika ngo-10, and then obviously I'll go to the club around 1, and I leave the club around 3:30, 4. You in Valley 1 round. Yes. 1 round ya-10 yona leyo. Yo guys, kade ngisho indaba ye-portrait ukuthi nami angiyazi umuntu wangenzela yona wangenzela mhlambe ngo-2021 noma 2022 angazi nami manje ukuthi ubani igama lakhe. I swear to God angazi, but now ungathola nombani akudwebele in black and white or ayenza isithombe sakho sibe black and white mase yaprinta and then mase yas enlarge. I don't know, because this is not like an actual drawing like engathi wayiprinta, and then I don't know why yenza kanjani, but ngiyabona ukuthi akuyona i-pencil. It's not. Umgcineni uLisa. Ngizombona very soon uLisa. Please take DJ. La ngizoba DJ mina manje. Ngithi bitch it's njengama. Bitch you know I'm hella sexy. Kodwa mina ngibo DJ ngifuna ubo DJ we hip hop, angifuna ubo DJ amapiano. Get somebody else to do it. Othando, ngifuna ukuhamba mina manje. But you know I'm hella sexy. All these niggas wanna neck me. Ngizobo DJ vele, ngizobo DJ. Speak English, dog. Yo, dog.
Yeah, ngizoba DJ with hip hop. I'm gonna play hip hop. Like ngizoba DJ with tiki tiki wee. Why ungafuni ukuba DJ wemapiano? Because everyone who DJ wamapiano and mina ngifuna ukuba baddie. Ngifuna ukuba baddie edlala hip hop and vibe and mid sets. I leave the booth, twerk up on the stage. Ngithi twerk. Clap. Yeah. Mbuyele. Fuck my headphones on. Phinde ngihambe futhi clap. Mid set. Yeah. Neplan. Yeah. Get shake nyash. Mid set. Asemva lapho ngithi baba yini. Bese ngicela nis-adopte bakwethu sava ukuhlupheka. Ngihlupheke ngiyafa nami uyayibona imali zami injani? Uyazibona imali zami zinjani? Hey, 7 trillion wami. Hambiyani kanjalo 7 trillion. Hey Papa Mandela shem. Definitely attend those gigs. Lalela vele ngizobe ngifuna kona ngithi mid set nje ngithi mekudlala lezi ingoma zo JT coming JT get twa ngiyabuyela ngiqhubeke ngidlala ingoma ngizoba DJ we hip hop man ngizoba DJ by force because bese ngithi ngeke ngibo DJ mase ngacabanga ukuthi yazini ngifuna ubo DJ and ngifuna ukudlala hip hop because everyone is playing on my piano and I love my piano but I'm not really a fan like that. Like ukuthi manje sengithi wow, I actually want to be ngifuna ukuba DJ we hip hop. I love hip hop. And ngifuna ukwenza sure ukuthi ngiyibadi noma ngathiwa ngiyodlala kaMama uyangichaza emva kwendlu bangibhukhile. Ngifuna uhlale ngiyibadi all day every day. Ayibo kodwa vele mina kwama gig nje angisho ukuthi we ayingiya lapho leya ndawo ngi-understand cha mina nje every time when I come through I make sure because ningikhokhelile ukuthi ngibe lapho so angeke ngivele ngithi we hayi vele lapha yana nje it's just indawo ebhedayo no they paid me I have to look the part I have to respect them because bangikhokhelile. Bam. Don't share your secret. What secret now? Ngizoba DJ bani? Ngizozibiza ngobani? Mele ngiqhubeka. Sothini? Athi mbo. Noma angazi ngizothini ngeke ngibo. Ngizoyibiza nganje. But it has to be something catchy, like, wow. But now, Ikama, what? DJ Baddie? No. Angithi, ngizoyibiza ngubani? Ngizocabanga. It needs to be catchy. Tango the DJ. Is it called Tango Supreme? I can't. Bazothi how Cindy wenza kakhulu shem. How wenza kakhulu doll. Please check your invitation requests here on the live. DJ Tangy. Drip Cindy. Ay. Lo amuntu lo wamateko lawa awe drip uyanginyanyisa. Angifuni ukulizwa leli gama elithi drip. Angifuni. Hawu. Umbonile omunye umntwana ukhala kanjani? Yabona abantu nje ngathi ungabashanje ngesibhaxu. Nje mfethu nje cha ave yazini futhi ibhle 200 nayi lana mfethu inkinga zami mfethu zidingisa lo tape serious mhlambe yazi mina ngase ngibe dedicated ngibabheke labo piece ngingabathola now 7 trillion wami 7 trillion
ehlephukile. DJ Msunu goes hard. Ungazochapha wena. Chaphile. DJ Pitches, I think baningi or DJ. How? This is petty. I'm not gonna block him. So remove a How? DJ Pitches, I think baningi or DJ Pitches. Hayibo DJ Shake Nyasha. Hayibo uzokushaya wena. Take the money to the bank. They'll give you new notes. Bayenzani le mali ebank ehlephukile. Ngizoya kubona ngithi sanibonani. Yazini sengivelelwe inja yenkinga la. Inkosi yami. DJ Makhathini no. Ngibhadi. Why ningibiza ngesibongo nje ngathi ngiyinyanga. Ngingibiza ngesibongo ngathi ngiyinyanga. Cindy the DJ wonke umuntu uyabe njalo. But also that would work, but not work. Aibo DJ Latina BBL. Uyagowa shame. Ngiyagowa nkowiswa yini babes. Aibo. Shame bandla. Nkowiswa yini nje into ezonkowisa. Yini into ezonkowisa. Do you know how to DJ? No, ngizofunda. Bam bam bam. Bada bada bada. Cindy the Baddie. DJ Cindy the Baddie. Sounds good. Let's ngik blocking ngoba uyaphapha. Kanjalo nje. Bahamba kanjalo nemqondo yakho. You little. Bahamba kanjalo. Kodwa angibanga live izolo and the other day. DJ Silo. Oh, that sounds good. Wow, I love that. DJ Silo. But now makuthiwa chaza igama lakho ke say angisazi usuzolichaza ngithini nithi kwakwenze njani. I sent you a message, babe. Okay. Boris, akusizi ukungena kwama live fethu. Akusizi. Ngimbonile namave phapha. DJ Sindiski. Wow. Was cooling. Bang. Ayuthando. What's up? Yeah. Should I come to yours or should I go to the place? Mina ngizosuka ngemoto lana, you can come here, we're gonna drive there. Oh, okay, cool. Ukephi? Sure, I'm walking to the car now. I will manager says children. I'm a Uber driver. Hayibo. Okay, noma vele request uye khona ke. Uye khona straight. Yeah, noma buza uShantel ukuthi how far is she, and then mase so bona ngalokho cause ungasifica khona mekuthi ufika qala and when usuke Centurion, so that's a stretch kancane. Okay, no stress ke mama. Umbuzo uShantizi. Okay, ngimfonela manje. Alright, sharp. Sure. Bam bam bam. Da ba da ba ba ba. Dum bam bam bam. Ooh. Amboy poste wena. Manje kube kanye. That's my fighter. Ngimthanda kabi loya. Ngiyamthanda. Namazinyaki.
Yeah, bathanda amazinyo akhe. Uthi ubuyifuna imizoma yini kule nto noma izowo. Bitch, you know I'm hella sexy. All these niggas wanna nick me. How? So, today, let me tell you something about today. Today ngivuke ngijabulile yo. Yes. I'm on my way. Sengizobo DJ BBL manje senze njani ke siqabule ke wena the love MK senze njani siqabule ngoba wena usubhala uBBL ke halala congratulations wow mwa senzeni ke senzeni how senzeni nje siqabule mwa love you loads ke sana. DJ Shotty. That sounds good. But I beg about your DJ Shotty. Because I'm not blog. How am I block umuntu? Okay, no. Bitch, you know I'm hella sexy. All these niggas want to nick me. Who bought you flowers? Umfana ongishelayo, khona umfana ongishelayo. Uyangithengela imbali njalo. Like last week he bought me like lezi white. Not last week, the other week, and the other week wangithengela ezinye. Oh, ngale nkathi ngike Dr. Pet lezi ezinkulu lezi zazo 100 mengicabanga. Wangithengela nalezo. Bayashelana bafana. Bam bam bam. No Zizwe. Thank you, baby. Angifuna ukuba DJ Cindy kuyabhora igama elibhora kanje. Igama elibhora kanje. Kuyabhora like angifuna something interesting, something out there, something wow. You know? I'll think about it. I'm very good at uqamba izinto because ngaziqambela business lami leyinwele Angel Circus, ngayiqambela Black Betty Wear. Like I'm very good. Bayashelana bafana sebeyazi bonke ukuthi ngihlukene nomfana so bayashela nje why abadlali. Pep Absa angazi Spa in I'm losing weight and then now my face is also losing weight and then I wish I had a body like ours. I look where is Dylan? I used to sell hair and I stopped and I'm gonna go back to selling hair now.
My name is already a brand. Exactly. Exactly. Cindy Marketing. Yeah. My name is already a brand. Babes, you have a point. DJ Black Betty. That's nice. That's nice. Enza konke. Angeke. Angithanda ukudayisa impahla. I realized that angithandi. I actually realized that angithandi. Oh, ngizobona DJ Makaburi. Yes, DJ Makaburi. Woo! Usuzo DJ na mngani manje. Mngani ngicabanga DJ manje ngizobo DJ Makaburi. Wow, love it. Ngizobo DJ Makaburi. DJ Makaburi. Sengicabangile. Noma mara ungalunga kumaskandi. Yazi mhlambe ngingalunga yazi. Ngizobo DJ Makaburi. DJ Makaburi. Aw. Molo Cindy molo. Molo sana molo. Molo. Ayingeke benza kancane laba. Ufuna ukuhamba mina. Yashesha uvala lapha emoji. Sengifunela uShantizi. Oh. If you keep the DJ. Hello. Shantizi. Khani ngiphuma la endlini ngiyakubhala ufuna ngifuna location yakho. Siza ngako mathetho ethu wakudala. Awe majes. It's home but what ribona ngithi. Yeah. Oh. Okay. Enza kancane la bayinyanyisa. Mina ngizongaphumi la endlini mina. Mina ngiyawashintsha ama plans abantu mebengimisa bengilindisa ngizowashintsha ama plans mina ngihlalele la endlini. Ngizihlalele la endlini. Manje ama pajama ngikhambe ngishintshe ngifaka ama pajama ngifaka amasokisi. Ngibheka imovie la ku Netflix. Ngicima ugesi kube emnyama la endlini yami. Thatha ifoni yami ngifake la echargeni. Thathe Usegoli yebo doll. Awu mina nginqeni. I'm so sorry, Angela. Shame, man. Yo, I'm not a fan of English. Hey, I don't speak English. I only try to speak English. Makes you like saying conjuring is pamuge. Saying yakuluma ke. Saying ngiyakhuluma. But rather than that, nje noma mengibona abafana sometimes ngiyasikhuluma isingisi. Sometimes. Kodwa abafana bale eGoli bachazwe isiZulu so ngivele ngiyikhulumela isiZulu sami awe maba melt. Ave be meltiswe into engekho laba. Uthanda ukuthi ngumZulu nje ngiyikhulumela isiZulu sami nje awe ma. And ngiyasikhuluma shema anginankinga nje. When are you doing your nails? Also, I'm still wearing amagamet. How am I supposed to massage myself? I just came from surgery. Nails are gonna slow me down and I'm gonna hurt myself. Meaning waist training every time. Meaning fucking waist trainer.
Kumele ngifake igamethi, kumele ngifake ini. Inzipho ngeke ngihlule ukwenza inzipho, ngeke ngibe nemoto, ngibe nendawo yokuhlala, ngibe nalokhu, ngibe nalokhu. Ngihluleke ukwenza inzipho, ungumusa nje ukungibuza leyo nto nawe. Ngoba kube ngiyafuna ukuzenza ngabe ngizenzile. So ngicopha make me. All these niggas wanna nick me. We go together now. Ubafuna lo teddy bear. Cha. Now. Kumnandi be clown God. Hi bandla. To go is to see sengibhorekile, aningihlekisi namhlanje. Aningibuza izinto ezi-interesting, ngilebele nikhuluma ngalo muntu engihlele ngithi angifuni nikhulume ngaye. Namhlanje nje niphumile kumina nje, niphumile kumina. I will sell hair, guys, very soon. Soon and very soon. Angeke nginiblock meningibuza ama questions are right, ayenze sense. Izoniblock meningibuza izinto ezingayenzi sense. Ngizoniblock phela like boom bam bam. Aningiblock okugcina ngezinto zokubuka cause zonke lezi zinto eningibukise zona eqaleni ngiziqedile mina. Aningiblock okugcina ngini. Angisho sisopa today. Why is Monday. Ipo es holiday. Monday. Yes, I'm gonna maintain now, guys. I promised myself that because I cannot afford to gain weight again. Like, even if it's ngizophinda ngijole futhi, because one thing about me mase ngijole ngiba too comfortable. Ngizozikhumbuza ukuthi yey yakhumbula eqale yakhumbula. Please, I beg. Okay, guys, ngizoya ebanking zone update ake ngalaba ne. Ukuthi bathene ebank because mina bese ngizoyenza iplan ukuthi ngihlephule lo munye ngikhande lo munye. Angazi ke mase ngihlephula lo wrong. Are you grooving today? Ngiyaphuma kancane. Ngizophuma kancane. When are you starting gym? Surgery yami bengihlanganisa 2 weeks today since my surgery. So ngizoqala gym month end. Month end noma ngomhla ka 20 something. What's your dream vacation? My dream vacation. What's my dream vacation? I don't know. I really don't know. I don't know. Kuthi ngikhalele ngathiwa nje mekuthiwa manje ithi Greece. Oh, Greece. Greece. Yes, Greece. Ngikuphuphumisi. In the name of Jesus, fire. Please. Abantu abathandaze bakithi mebeba nama bad dreams. Uvuke lapho usaphupha, utshela iphupho uthi wo pause, uthandaze fast. Hey, in the name of Jesus, qaba nami Nkosi. Fire. Virgin Active, baby. Are you gonna get a trainer? I don't know. I think I might just get a trainer for like 1 month so that ngizojwayela imshini nani. And then emva lapho mase ngijwayele mase ngiyazijimisa ke
I think I might get a trainer. Oh, okay. Okay, blessings are coming your way. Pregnancy isn't a bad dream. Oh, love it. Okay. Oh, okay. No. I take it back. Azize lezo zinto kunini. Awini bo azize. Iza sana iza. We got together now. Mwah. Give me a kiss. Bitch, you know I'm hella sexy. All these niggas wanna neck me. Papa, Tinglalela Friday, couldn't go mere Friday and Kalizan. Do you want a baby? Really? A baby? What about my tummy? What about my flat tummy? Let me be specific. What about my titties? Whoa. Stop the bus. No, I don't want a baby. Also, laba afana abala emhlabeni ay mhlambe ngizobona in my next life awuboreki ukuhlala wedwa endlini akubori yazi noma ngidla ikhukhi yazi you deserve a tall dark handsome man. Angisana ndaba mina ukuthi uthole noma udark noma ushort noma unjani. That's on you. Anginandaba noma ungaba njani ngisabafuni abafana bethu. Ngisabafuni abafana. Uyazibona ushada? No. Angiziboni. Angikhaleli. Can I please see your outfit? Do you have a specific type? I don't have a specific type, but I realized that cut the cameras. I'm not gonna explain this like it's gonna make me sound cocky. Hey bon, ngisho ngablock enye ingane engenzanga lutho. I did. Awe ma, Nkosi yami Nxese babs. Eish. Nxese mfethu. Khona umunye ngimi-unblockile kade ngincenga lapha kuyilona. Kade ngicenga ukuthi ngimblocke ngephutha Nkosi yami. Ngani yabantu. Ngimi-unblockile. I won't waste no time. Give it up to you. Put my pride aside. Block. I won't waste no time. Give it up to you. Put my pride aside. You guys are so fucking fucked up. Like, you guys are so fucking fucked up. Like, honestly. And I'm not even gonna entertain all this shit. But you try amantombazane. Get somebody else to do it.
ngiyadlala angibona amantombazana ku TikTok ayihethana mina guys ngiyasaba ukuhethwa yo ngibona amantombazana ku TikTok ayahethana like bayahethana bodwa. So I'm like, no ways. Even I'm a stud, everyone has been complaining about studs that I'm a studs, yo, I'm a heartbreaker. I'm a heartbreaker, like heartbreakers. I won't waste no time. When blocking a puts up babes, I getting tapping unblock. Oh shit, no. Why did I do that? Yeah. Report. I'm blocking everyone now. I am blocking. She's lying. Vele ufuna ukunakwa so angeke ngimnikeze leyo nto leyo afuna ukuthi ngimnake ngayo shame. Angeke nje ngimnikeze leyo nto. People are wild out here. Have you healed? Ngagcina bekufraya lapho ku Dr. Pet. Ngiyahila. Which procedure you did? Ngenze a liposuction on my tummy. I only did my tummy. I only did my tummy. You said, they said when I do BBL abafana abahlali because kumanzi pants. Aibo. Oh, but no, they said when a slim asenja. Ale tattoo yakho engathi yasejele. Jwela masimba yazo. Ubani futhi lo they said slim sakho. I have what? Okay, what's self-introduction of the pickup currently? I do not want to talk about my breakup. I don't want to talk about how I felt afterwards. I don't want to talk about anything. I don't even want to try nje ngikhazi izinto ukuthi so ever since like ngihlukene nomfana so this is how life has been and I don't want to talk about it. Unale tattoo yasejele yini istompi yini yes unale tattoo yasejele loyana na ingalo zakhe. Ungizwe ngithi ngitshola nama Nigerian wena golo. Hawu. Ungazongijwayela. Bakudla wena indunu njengoba umuntu wesilisa nje bakubhebhe wena. Sorry guys, but bakudla bazibaqede njengoba umuntu othi ngakublock futhi. Bayakudla wena. Wena uyabona ukuthi uyadliwa wena. Uyabona ukuthi uyadliwa nje. Ngiyakubona ukuthi umuntu wesilisa odliwayo. Bakudla bazibafaka yonke indawo la kunembobo khona bayafaka. Bafaka ngisho endlebeni. Sunwenje. I won't waste my time, give it up to you, put my pride aside. Sorry guys, uthuka inhlamba yazi? Sorry, bangisukelile. I won't waste no time. Sorry guys, uthuka. Like bangisukela, kodwa bangisukela. Angisukeli umuntu mina. Angisukeli umuntu. Angisukela. Manje irule yami angisamblock umuntu ungakadili naye. Yeah, qale ngidile nawe mase ngiyakublock. Angeke ngisakublock nje mase ngisala ngithuka usungekho ngifuna ungizwe ngithuka.
and ngizokuthuka futhi. Please speak English. Manje ngizosho kanjani ukuthi igolo ngesingisi? Ngizosho kanjani ngoba ngidiniwe manje mengibhizi ngikhuluma isingisi ngizongakwazi ukusho. Ngifuna ukuthi igolo, ngifuna ukuthi msunu ubani igolo msunu ngesingisi ngizothini? There's something on your face. Yes, it's a filter, darling. It's a filter. I don't have Twitter. I do not have Twitter. Why you kwatile today? Benga ankwatile. I did not listen. I had paid for the lip gloss, and then I heard something, and then they can give it to anyone. I don't want it anymore. That's it. I got irritated by something. So I was like, they don't have to refund me my money. It's okay. They can just give it away or give it to someone. It's okay. Put my pride aside, give it up to you. Let me hit them. Okay, umsunuka nyoku motherfucker. Oh, okay. Where did you get the denim jacket? The fix. Thank you. Bengizama ukuzi-installa. Hawe ma, yabona. You're always alone. I enjoy my space. Mina ngiba nabantu mengiyophuza kuphela. Mengiyophuza nje noma ngiyosebenza, yeah. But rather than that, ngihlale ngihlalele la endlini. Ngihleli ngedwa. I won't waste no time. Can I send you money to make you feel better? I'm who said I'm not okay, guys? I'm okay. I'm fine. I'm so fine. Yazi yini tezongenza ngibe ne depression right now. Ukuthi angikwazi ukuphuza but ngiyabonga imali yakho mfana. Yabona manje imali zami ihlephukile. Bengithi ngizoyenza photo shoot ngo Thursday. Ngizoyenza next week. Yanqena. Block. I want to sing nabantu abangakanani abablockiwe yazi. Mele ngihambe ngiyobheka. It's so nice blocking. Hayi WhatsApp angidlali ke nje waqala nje wayenza inonsense ngekublock. What's your full name? My full name is Sindiswa or Sindisiwe. No, it's just Cindy. Cindy. Ucindy wesingisi. Why can't you drink, mama? I went for surgery, guys. Sengiyazi ukuthi khona abantu abasha lana abangangifollowish or abasanda kungifollowish. I won't waste no time. Kwenzaleni kwimali ihlephukile, ngihlephulile, ngidakiwe ngaleso sikhathi. Pull my pride aside, give it up to you. No, it wasn't about the lip gloss. There's nothing wrong with my lip gloss. It wasn't about the lip gloss. I heard them saying something that actually got me, you know. So you're not supposed to drink for how long? Maybe that's mhlaka 21 nje ngiyaphuza mina ngiyenze nini sejari uthi ngibona dates. I think bekumhlaka 20 something. Inkinga yami ukuthi ngina stress because sibone bekumhlaka bani kuyenza. Mhla 22.
So ngomhla 22 kule nyanga le ngiyaphuza mina ngeke ngilinde kuze kube i-month end. Yabo? La. Ngiyakhumbula ngayishutha lento le ngenkathi ngiyowenza. Yo, ngeke ngiphinde mfana yo. Ngeke ngiphinde. Ngeke uphinde ungibone sana. Mama laba mfethu yazi mina ngizohlala phansi mina ngingasahamba. Bayashesha bayazi ukuthi kuyashesha ukuvala lapha yana elona. Bayazi. Omunye usuka le eCenturion le. Why do you have 2 phones? Because the other one is for business. Okay, when I was still doing business. Chomi, yo, unibonile isikhathi kuyashesha ukuvala lapha mina ngeke ngihlale phela kuze kuvalwe. But I'm 7 minutes away from the place. 7? Yeah, I'm 7 minutes away from the place. Okay. From which place? From Emoja. Awu, faki address yami Chomi. Ushantela akafiki naye. Okay, ngithathe yona ke. I'm gonna go warm my car manje ngizoyohlala emotweni. Okay, sharp, mama. Alright. Sharp. La. Guys, I have to go now. Imoto yami isazodinga vele ukuthi ngiqale phansi ngiyifudumeze. Ithi ngihlale. Meanwhile ngizobe ngikhethe i-playlist yengoma ngithi okay. Cela ikheke ungazodawa la wena. You little. Okay, Shantizi. Ngithe, why don't you have friends? I have friends, but they have their own lives phela nabo. Ngibahlali behle nami. Hello. Shantizi, how far are you? It's in check. Uboris ngisendele in. Uboris akekho la kumina ngithi. It's 4 minutes. Alright. Ufake le right ne hayi lezo kise Bryanston. Ngiyacabanga yaseRivonia ngisho. Yeah, Edinburgh. Yeah. Alright. Alrighty. Bye, girl. Okay, now I gotta bounce. Ufake uphaqa futhi. Baba uphaqa bami. Ufuna ukuthi guys ngiyakodola. I have to go to my place. Like, it's so cold. No, it was nice seeing you, okay? Thank you for coming. Thank you. Oh, you're so nice. So, please come Sam. Yeah. Ngiyahamba manje. Yo babona. Hey. I won't waste no time. Give it up to you. Put my pride aside. Give it up to you. Put my pride aside. Okay, one more. Oh, yeah. Brush, hairbrush. Yeah. Yo. Baton. Put my pride aside, give it out to you. Put my pride aside. I'm about to, I won't waste no time. I won't waste no time, give it up to you. Put my pride aside. Bye. All these niggas wanna nick me. Hawuhamba nathi. Angithi ngiya kwi-basement and mengifika kwi-basement izocima ilona i-network inkinga kuyafana. Bengizohamba nani yazi.
Manje ngizothi ngiyafika lapha e-basement icima i-network. Mase senza njani? Ngiyafuna ukuhamba nani kodwa. Ngiyafuna shame hayi ukuthini yayibo lonto. But Hey, lele kini phansi yangiqala manje nonsense yami le. Ay. Then don't go. Yeah, henbo. Ay nina sele kancane nina manje nithi manje nginishade sekusele kancane sengibonile. Okay. I wanted to tell you guys a story of elingangikalelekini abeg yo phambi kwabantu. Shantizi. It's 1 minute, Pumani. All right.